Yabona njengoba ubona-ke la ibhokisi likhona njengamanje ngoba kusuka nje la ibhokisi likhona nanti ibhokisi ngemuva. Ingakho-ke kade ngisho ngithi umakoti ngisho ngithi umakoti akahlukani nebhokisi lakhe. Nala ibhokisi. Uma sephume ngesintu nje suka kubo ezocaciswa la ngokwesintu. Angabe sashiye ehall ngoba umthetho lowana oyisintu ukuthi ibhokisi uhlala nalo kuze kuphele umshado wakhe ngoba usuphelile nje sezothatha liswe ekhaya ibhokisi. Ngifuna ukukhombisa nikhulume ngento enibonayo ngoba manje ngiyabona nilazi kahle. Nanti-ke ibhokisi lamakoti. Ngoba nilibona nje lizosuka la sesizoya ngaphakathi ekhaya esigcawini sesuka esigcawini. Izintombi lezi ekade zisini. Akukho ke into ezophinda ibe khona la ngaphandle ngaphandle kwaludwendwe. Sekusela ukuthi ke manje kulandwa izingane ke ngosuku lwazo ziyokhishwa kubo kwazo ekhaya kunalazo ke manje iphinde izomukelwa la. So ngoba kade kubona kwenzeka nje kade zoshaya bekwenzela khona ukuthi ucomplete eqede yonke into. Abakhwenyana ke la bahlele ngasenhle. Abakasuke bona sazosuka iviyo la basemzini. Ngoba amika kusamba basemzini njengamanje. Sekuzosuka ke manje abakhwenyana bese kuyahanjwa kiwa ngaphakathi. Ziyahlukana ke indawo ukwenza umqhoyiso uzoba nosuku lwawo wodwa kusasa. Njengamanje abakhwenyana laba abasengasenhle. Abasemzini sebehambile abazoganisa sekuseleke abasemzini njengamanje. So sithatha ngesikubeka. Ivi lasemakhulu leliphumayo. Sikuthatha ngesikubeka.